Yeah, sanibona, welcome to another vlog of day 3 okusho ukuthi umthakathi. Namhlanje ngikhohliwe ukwenza ama clip ekseni, besingenayo umuntu straight for behind the scene, but yeah, besasendleleni siya khona. Yo, what's the vibe? Yeah. Sin. Ngikhohliwe ukubashayela endlini kodwa ke sila. U7 lesijwayele ukuphuma ngawo umgababa, namhlanje ushayele la. So, it's a what up it's a new vlog, it's a new day 3 of shooting umthakathi new season. Ngisengikhohlwa ukuthi season esingaphi? Season 4. Yeah, season 5. I go 4. Think of 4. I think u4. Yeah, u4. U4 sawushutha nini? U4. Uqala nje u4. Yo, let's ushaya u4 manje. Yeah. Mangeke kwaba khona 1 2 kuphela. Move. U3 lo. Kwaba u3 loyo. Lesawushasa ngawuqetha wana episode awu 3 4. I kodwa isepe. I check nje mina first YouTube sibona 3. Yeah, I'll check. Ngiyayibona kodwa khona leyadina ngama episode awu 3 4. Umthakathi washaya ama season awu 4. Hey. Cool. Yeah. Okay. Kape by nje 3. Mabomba bheke emgababa. By 3 ya go 2. Yeah. Aw, noma yes. What's the call? Bathwenzani kule season? Kule season noma yazuze ngezinye. Uze nenye. Sini lihlasi ibuye malawo. Oh, number 1. Iyalunga passport. Oh, silunge. Noma Hey, Ayishuka. Dank. number 1. That's why I was recording. That's why I was recording. I'm recording, that's why. Hey, nayimosha video yami. Okay. Shuthi sotobe. Ama mic. I don't. I-vest likhona kodwa. Abantu ifaka ise-recordile. Yes, lapho. Yes, nangempela. Usabi umbrella ufiso. Noma ivulu. We first on call. We assist. Yeah, qhamuka emva kwethu. Kasisaqala ukuthi uyaqaqazisa. Alright. In 3 to 1. Even the camera. Alright, in 3 to 1. Action. Mahlasa kancane. Naso phazamisa. Mahlasa. Indaba sengazi ukuthi wena unobandlululo ne-upper 40. Wena mangabe kuyimina owenza izinto ubhizi uqinisa istrobo ngamina kodwa ukatsheni mangabe enza izinto le ndaweni uyathula nje umbuko uhleke ujabule uyiphephetile ya uyasuka lapho ubhizi nje uyamosha uyaqhubeka ushaya izulu mina uyathula ukuyangena ushaya mina Okay. mina something Into enzakala ugatsheni uzosho ukuthi awusazodila na ugatsheni. But into eziqala uyenze uzosho ukuthi wesoto wena usuqamba banga wena. Ngizwile ilododana izulu lakho kade ngizolo. Nemvula nje le ndobe iyakunetha nje wena. And then mase uyasho ukuthi ufuna ngihlale ngenze njani umuntu ethatha ingane yami. Ngithule ngingaphenduli wena ufuna ukudila nomuntu ophendulayo. Uyamyeka osuke lo muntu. And then mase uyasho ukuthi hayi kulungile. Ngizoyiqondisa indaba yagatsheni. Awuthi lokhu uyangena lapho ya uzobe sathi nje. Uyangena? Yeah. Uzothi usibuye amasehamba uphinde usaluqhubeke futhi engathi uzama ukuvula. Usegatsheni mahlasa. Alright. In 3 to 1. Action. mahlasa kancane ngiyaxolisa ukuphazamisa ngithi mina angizoyibuzela nje angiyini indaba bene upper 40
Yindaba wena mangabe kuyimina owenza izinto la endaweni lezo uthi awuyithandi ubese uqinise kakhulu isitropho ngamina kodwa makugatsheni owenza izinto la endaweni zona lezi ezenziwe mina bese wena uvela uthule nje kuba ngathi uthi akwenzekanga lutho uyamyeka yena mina bese uqinisa isandla kumina wena Sontobo ngeze isilingo ngazi izolo ngizizwe ngiduma la uyazibona ukuthi uneparfoti kanjani uyamyeka mina mangabe sengiphendula mina uzothethisa mina uyeka lo muntu okuyena oqalile uzodila nalo uphendulayo uyane nje ugatsheni ongiqalile wathatha Awungazi ulande ngoba ukavili vele kuyishort. Yeah. enye thusi into engizisungisiza ngayo yabona kwethu uma ungasungisize ngomuntu okurivesa umuntu umethi Sontobo othi ngizokuthinta manje kunjalo Makhelwane Hayi kwenze njani la? Yabona ise-Nigeria. Hayi. Hayi nyanga yakhona nayi lo mkhovu. Hayi. Sisenkingeni. Hayi it's a rap. Hayi namhlanje bekubhizi basingeke isikhathi sokuni-update kakhulu. Sishile ilanga umuntu Hayi. usefana nempandla usefana Yabona ke mnyama suce. Hayi, khanjiwe manje la nginogebhe uyojika lapha. Hayi, siyabonga. It's a rap. Sini uSotobo. Ra. Ngiyavela. Ho ngiyavela. Ekhalisa umphakathi. Sini nomayesi. Sithi it's a rap. Hambani niyobuka Thando Comedy. Yebo. Umsakazi. Washa? Hayi, awubavalelise sesihamba. hayi bafana siyohlangana khona ke lapha Online. yayazi indawo Uyayithanda into lo muntu. Hawu hamba lehlasa. Hawu ihlasa